Sibingelele kubantu ababukele lesithangame esinaso la. Ophambi kwenu ke ubaba oSengwayo osibhalele wathi ufisa simlekelele alandele udaba lwemfene ehlupha umphakathi, imfene yomthakathi edonsa iketanga emosha emphakathini ngendlela yokuthi uma inqamula emajalidini abantu ebusuku kunemonakalo edalekayo emphakathini ngempilo ngenhlalompilo ekhona. So ubaba uSengwayo ke ube sethatha uhambo ke einsukwini lokuthi ayogwaza imfene yeketanga. Sawubona baba Sengwayo. Yebo sawubona msakazi, ngibingelele nomphakathi wonke wase South Africa. Siyathokoza ukuthi uphinde uvele la, abantu bafuna kakhulu ukwazi ukuthi uphelelepi, wenzeni ngokuthi ke sila ukuzokucosha ke konke lokho uchaze nalapho bangabonanga khona kahle. Siyeza ukuthi ebusuku sikwazile ukukulandela kodwa abantu bayakhala ngokuthi ezinye izithombe zethu bezingabonakali kahle. Sicela ukuthi ke usithathe usinqamlelise ngokwenzekile njengoba ke sowubuya khona. Msakazi, ngihambile ngafika nganqamula ngoba vele bese ngazi ukuthi indlu yakhe lona ikuphi. Ikiptanga sibonile, babonile ke lapho ukuthi cha usebenzisa ikiptanga ukunqamula ufenisi kuze ungene emzini womuntu. Siyazi ukuthi kulicala ke lelo, kodwa ke ngoba umuntu ozinikele wathi awunandaba ukuthi kwenzakalani, uyaboshwa uboshwa, ulwela umphakathi waseBergville othakathwayo. Siyazi ukuthi ke lama video lawa asedale umsindo omkhulu eBergville kangangokuthi abafuyile ama-farmers sengisho abafuye lento lenoboya imfene ziningi into ezinoboya ngenzela ukuthi abantu bangazi bacabanga ukunye. Ngithi mina uthukile umuntu ongumthakathi. Uzizwa kanjani baba Sengwayo ngokuthi ube umkhonto ogeja abathakathi bame ngeenyawo manje abazi noma uzongena emzini yabo? Akukuthusi lokho? Cha, akungithusi nakancane. Kunaloko kunginika isibindi sokuthi naloyo obethu uyaqinisekisa ngale fama yakhe. Akwazi ukuthi msakazi azame ukuma. Uthuse abafuyi, uthuse abafuyi abaningi kakhulu. Ngiyaqinisekisa ukuthi abaningi bathukile. Noma singasazi isibongo somuzi obogasele kuwo, naye futhi umnikazi wemfene engenalo ilungelo lokuphuma edlangalaleni atshela umphakathi ukuthi ungena emzini wami lo ngoba kuzobuzakala ukuthi ungena nje why wena yabo. Yebo i-trespassing oyenzile bhuti namhlanje siyala ukuthi ngabe uyenzile, kodwa ngesimo sishoyo nathi sifisa ukuthi usizakala ngithi nomphakathi wangakini usizakala. Okay, sichazeleke bhuti sokungenile efensini ke ngoba ikhamera iqale kahle ungaveli lapha ya esigabeni sokuthi sowugudla izindlu soyongena ngaphakathi. Awusithatheke usingenise endlini ngaphakathi. Kwenzekeni masufika endlini ogoqweni lemfene? Nginyonyobile ngafike ngavula. Yeah. Ngavula kuguludu. Sadibana. Ngathi ngikwaza lo avula phuma ashona ngapha. Ish. Ngathi ngazama ukumjaha ukuthi manje ngizama ukuthi ngimjaha ngazi noma beshishiliza noma wenzani. Bagijima ubuya ngathi uza ngakimi futhi. Khona endlini. Khona endlini. Uma ngithi ngiyamfaraza kokuphuma wasithela ngekhona lendlu kanjalo. Ngoba ngiyakhumbula ngazathi uke wathi impela nje uyawuphonsa umkhonto kwanaloko ukuthi ngathi uyashaya kwase kuba ukuthi ke nje awu sibona sekuvuleka sekugudleka la esicabheni nathi lapho sesihlehla khona necamera ke sesinilandela ngemuva. Cha, siyakubonga bhuti okuzamile. Siyacabanga futhi ukuthi nawo umphakathi ujabulile ngomzamo wakho. Ngomzamo wakho. Nami ngiyabonga kakhulu ukuthi ithi into abangilekelele ngayo. Ngiyacabanga futhi ukuthi abantu abaningi
bazothanda futhi bajabule ukuthi kufike ekutheni bachazeleke noma okuningi ngebengeke bekubone lapho ukuthi gcina kuyenzakalani ekamereni kodwa ngokwethu ngicabanga ukuthi bayachazeleka ukuthi igcine ihamba kanjani. Siyakubonga lokho ke. Sijabulile futhi nalapho ukuthi ulungisile indaba yeskipo obusifakile lemfaniswano obuno obabunqamalala kodwa ke embaleni ophuzi. Asithandi ukuthi kungene ipolitiki kulezi zinto but siyacela ukuthi nangelinye ilanga uma ngabe sikushutha noma shutha omunye oyodinga ukuthi simshuthe la sidithi imfaniswano yepolitiki asiyithandi. Isicela nje lapho ukuthi silungise yizeke uchazile nawe ukuthi kungani usifakile ushilo. Ngaphinde ucizelele futhi nakubantu abangayibonanga leyo video leyo ukuthi why uqoke iskipa sepolitiki. Mhlambe okunye yiko lo bengichaziswa ukuthi akusike ukuthi ngoba mhlambe ngigqoka ipolitiki ngoba ngiyileyo nhlangano noma kunjani. Mina anginako okugqoka nangiqhamuka benginikeza kuthiwa na kufanele nguthathe ngigqoka. Nomunye naye eqhamuka futhi nokwakhe ethi na kufanele ngithathe ngigqoka. Ukwenzela ukuthi ngifihleke. Hayi siyabonga lo phuzulelo kulelo phuzu sibonga kakhulu. Sesiyaphambili ke uma ngabe kungenzeka ukuthi lemfene ibuye ngamandla sizobhekana nawe ngqo ngoba bhuti kungenzeka unalo yini uhlelo oluyinhlamvu emqondweni wakho olushoyo ukuthi ucija kanjani na isiqhamuka ke inkinga inselela osoyivukulile yakubheka ngamehla amabili unalo na uhawu lokulwa nayo seyikubheke ngamehla. Nginalo ngayo yonke indlela uma kungenzeka ukuthi iphinde ibuye isize kimi ngoba la ikhona vele ngiyazi ukuthi akuselula ukuthi iphinde iqhamuke ithuke kakhulu ngathi kuze kwathuka nami sengayo baba. Okusithusa kakhulu ukuthi umniniyo sesisho umniniyo asimazi ukuthi ucabangani. Akukuthusi lokho. Umnikazi wayo awumazi ucabangani yona qobo lwayo awuyazi ihlelani. Ngicabanga ukuthi nabantu bemakhaya bakuthukele wena uzithukele ngokwakho. Hayi mina umsakazi wami angithukile nokuthi umnikazi wayo ucabangani akungithinti lokho yena nabe ukuthi usafuna ukuthi azongibuza usafuna ukuthi azongibuza ngazo zonke lezo zinto ngqubuza umkhonto wami loyo ngiyuthatha futhi ngijoje ngawo ngoba kube nenhlanhla ukuthi izolo agcine ngaqhamuka kubani kwaqhamuka bengizawuyeka lento xele kuye. Hayi ngithanda isibindi ngithanda umuntu oyimelayo into yakhe nongahlehli ngoba izwe limabheketwana kanje ukunqikaza kwamadoda. Amadoda ayathamba babusengwayo awuthemba babusengwayo ngithi mina kuwe awuthambile neze. Ngiyabonga kakhulu umsakazi. Awuthambile neze babusengwayo. Sicela ukuthi uyenze into yakho ifezeke isombululeke kuhlengeke umphakathi. Siyazidla sithanda nje ukubonga leli thuba lokuthi ufike uchazela umphakathi okuyikona kona okwenzekile. Sibonga kakhulu babusengwayo bese sisho nje ukuthi uma ngabe ukuthi usasidinga babusengwayo noma khona umcabango nawo noma ibutho osulihlanganisile nahlela ngenye indlela usithinte babusengwayo sina sihlalele lokho la
endabeni zokhahlamba ukuthi sivezele abantu yonke into eyenzekayo kulesiphithiphithi sendawo enhle kangaka kodwa nezinto eziningi ebezingavelile phambilini siyaveza babusengwayo. Sicela ukuthi nini ningasabi, nini sibize njalo. Hayi, ngiyathembisa futhi nangendlela enikwazi ukuthi nibe nesineke sokwazi ukubekezelela nesimo esicayi kangaka. Hayi, ngiyanithembisa ukuthi nami ngiyoma njalo nohleze ngimemeza ukuthi sondelani naku sekuwukuthi ubabusengwayo uyamemeza ukuthi cela nizomsiza futhi nimveze phambi komphakathi ukuthi ngempela uthi ukhala ngani ke kule game. Asibonge babusengwayo.